Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka esifihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza lokheli wangibuza le mbuzo engididayo, yengishiya nembuzo mhlasimpe uyangiyuza lona. Sasingena nkinga thina ngesikhathi kusayisiqalo, yazi usakujika okuningi usalivala lolo hlangothi. Lapho ngangimfila mangimdinga yena wayefika, sizo lokuqala ngisho kuthiwa khona engiswela ngakho yena wayesiza. Kanti usefihlele nduku emqubeni, amafoni akasafuniswa avule. Manje sengathi ngiyamsukela mase ngicela umakhalekhukhwini wami. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka esifihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza ngakhetha ukumkhuza kanti ngisamkhuza entweni encane kungekudala usazoza nokhulu. Bangibiza ngegama likalokhuza, athi ngimfonele ocingweni wangibiza ngegama lenye insizwa. Wathi uzungixolele sithandwa sami lana ngathi ngenza iphutha, bengikhuluma nobhuti we-Uber lo mntwana ungenza isithutha. Yini mubona mina ubona ubonani yini sengisidomini ngaleyo ndlela. Shuthi wenqaba nalento ngalela langa enqaba nefoni lani mina isidomi. Thuli ngiyambuka nje phambi wami wenza ngamabomu. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngelinye ilanga ngacela ipassword yefoni yakhe wanqaba. Ngamcela ngivulela ifoni yakhe ngokwakhe wakhetha ukuyishaya phansi. Ngazibuza kuthi yini le ngaka efihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini. Ngazibuza kuthi yini le ngaka esifihlwa lana, bengithi siyathandana wazi wavuka olaka ngale yamini.